ukuthi nami angibanga honest nami sometimes kwamanye amalanga. Manje phona sonke nje lesisikhathi nje wena uthuli nendaba engaka? Kahle kahle baby nabo nami sengihlambuluze ngitshela iqiniso nami mama ngakudliza. Siya. Ngoba nakho ngibona ekhaya. Uthi unomuzi. Manje wena ufuna umuzi wena ufuna umuzi wala ekhaya. Into obuze ngayo wena ubuze ngomuzi hayi ukuthi uyangithanda siya. Bengikuthanda baby kodwa manje usangithandi ubungithanda. Ukuba ubungithanda ngoba kade wangitshela lento ongitshela yona. Manje kufanele ngizwe kanje manje siya. Cha bengasiyona indlela yokuthi ngivele kanjena le. Ubuzokhuluma nini? Ukuba akakhipha ngoma mncane. Cha phela bayithi besisazohlala phansi kahle. Nini siya? Cha phela mancane sesidedelile lo muzi mase siyahlala phansi ngochazele zonke. Wena ubulinda ukuthi mancane ahambe mase wena uyayitanasela nje wena. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kwathiwa yena ake sisondele kunenkinga ekhona. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli beBlack Life TV uzisho igama. Sanibona ngosilindo kwehleng kwaKazungu Sibongo. Sli. Sli usimemile la ekhaya koZungu. Kwenze njani? Nginenkinga ngifike la ngizobheka udadewethu omdala obekade egula. Kwaze wagula shothi akabange esasinda ke. Wagcina sedlule emhlabeni. So ungishiye nomntwana wentombazane, umntwana wentombazane usekhulile yena. Kodwa akakhulela ukuthi usengenza izinto engaphezulu kwalezi esenzenza. So inhloso yami ukuthi nginibize ukuthi nizongisiza ngoba useyangihlula akasangilaleli sengaphezulu kwami. Undodakazi kadadewethu akasangihloniphi njengomama wakhe, ubengihlonipha before. Kodwa njengamanje akasazi ukuthi nguma wakhe. Ngiyazi ukuthi angimzali kodwa kumele anginike indawo yokuthi nguma wakhe, angihloniphe angazi. Since ngihlala naye kuyimina osesele naye la emhlabeni. Usehambile wabuya wazohlala nesoka lakhe baKipitile. La ekhaya. So ulo muzi kadadewenu. Yebo umuzi kadadewethu. So usehambile olande indoda ozohlala nayo la ekhaya? Yebo useyilandile bahlala abaKipitile nje. Iyaqala kanjani le ndaba ukuthi afike nendoda? Ngicabanga ukuthi bebehlangana endawo bahlangana endaweni zobumnandi futhi isoka belingenayo vele indawo mengithatha ukubheka futhi wabona yena ukuthi ngoba uma wakhe asekho umzalayo mina vele angilutho angithathi notice angakwazi ukuhlala naye futhi watshela ukuthi hayi ungeze uzohlala khululeke. Hayi Sli awusho ngikuzwile ukuthi lo muntu usamncane manje wakubizela eceleni wathi mamncane khona umuntu engifuna umcuphisa la noma nje imini kaBha umuntu waletha indoda wathi ke na sekuyikubo la lutho ma akazanga anginike notice ukuthi ngicabanga ukuthi ngenza kanje sibonisana. Wafika nesoka lakhe nje ngabona efike nalo ngalibona ngasasekuseni ngayitsho ukuthi hayi into eyamanje ehambayo kanti cha uzohlala umfana. Basahleli nje uyavuka amenzela ukudla bayenza abakwenzayo bekuthi akaphuma ahlale eminyango emthunzini uyahlala. Manje ukudla kuthenga uba? Yimina phela upatanisayo ngoba nje akasebenzi abasebenzi bobabili nomkhwenyana. Usuzumbiza umkhwenyana nawe? Ayikho into engizoyenza ngoba useshilo ukuthi ukuthi ngiyahluleka assetha shuthi mina angithathi izikhwama zami ngiphume emzini kama wakhe ngoba vele umuzi ubiza yena. Ubiza yena ngoba washona uma wakhe? Uma wakhe uyena wayembhalile. Sure. So manje ke udadweni omdala lo washona but I'm sure nabanayo conversation yokuthi mawuthi uyahamba then umgadela ingane yakhe. Wasakhuluma wakhuluma yena washo ukuthi uma kwenzeka ngoba uyabona ukuthi umhlaba ngathi uyahluleka uyocela ukuthi ngimbhekele ingane yakhe ngenze sure ukuthi angilahli uyanginika kube ingane yami. Kungabe ngathi ingane ngiyithathe njengengane yami nami engizalayo kodwa ingane yona iyahluleka ukuthi inginike leso sikhathi indawo yakho. So manje ke lento leyo ukuthi ahlale nesoka lakhe la ekhaya sesiqhubeka isikhathi esinganani? Hayi uphelile 2 years. Phelile 2 years. Phelile behleli nje beKipitile. Mombuza ke lo mfana ukuthi yena ufunani lana? Hayi naye umfana uhlaza.
ukuhlaza ngoba ngathi ngithi ngibiza umndeni ngithi ngiyabonisana nawo malume hayi kwasho ukuthi inkinga imini unenkinga ngoba mina nginenkinga kungcono ngithathe impahla zami ngihambe umshiye yena abe nepeace. So omalume abayibonanga into wrong. Hayi ihlazi nganadadewethu Ngempela? isisehlule. Oh, hayi ukuthi abayibonanga into wrong, babona ukuthi ngcono baphume kulento. Kungcono bephume ngoba isisehlule iyasitshela ukuthi yona uma wayo yambekaphi So manje ke awungitshele Sli ayi ukuthi ke ngi-cold or anything, but wena ke is it possible to uphuma uhambe la ubashiye? angiboni kumbono right sisi ingakho ngibizeni nina mhlambe kukhona yena azongitshela khona ongcono. So uthathola amatoho ke khona ezokwazi ukulekelela. Angazi sozwa ngayi mhlambe nawe uzothi uma umbuza akutshela ukuthi yini inkinga yakhe uyimisele ngani empilweni ngoba ngathi ngimbuza ngesikole ukuthi akafuna ukuqhubeka naso wangithatha wangibhekisa le. Ngabhekisa le. So yona kuphela indodakazana nayo udadweni le. Yona kuphela ngishiya. Ayikhe. Wena unazo ingane? Mina nazo imbili. Zimbili zihlala phi ke zona? Ezami series. Ziseres. So ubuzama ukuphusha yena ukuthi naye ahambe. Naye abe nesasa elingcono akakuboni lokho ukubona kukuhlahlale nendoda. Hayi niyizwela ababukeli be-Black Life TV ubani igama le ndodakazi? Unonjabulo. Nonjabulo. Hayi uNonjebs niyizwela ukuthi ke na usevisa nokwalanda isoka lakhe bazohlala naye la. But ke ngeke ngize ngimkhulumele futhi ngeke ngimjudge. Ngizomlanda nje azoyisholo yena ukuthi ke na yindaba ephilisa kanje umamncane wakhe ekubeni uma wakhe wazi ukuthi wabashiya boba u2. Asimlando uNonjabulo. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ake sesibuyile babukeli be-Black Life TV sesimlandile uNonjabulo. Sawona Nonjabulo? Yebo njani? Siyaphila. Igama lami nguLungisa wa-Black Life TV kuhlelo lithi inkinga zomndeni. Sicele umamncane wakho la wathi ucela sisondele. But before ngimdedele ukuthi asho ukuthi usibizeleni injani relationship yakho nomamncane? Hayi relationship yakho nomamncane i-right shema angifuni nje uqamba amanga ungidakulile nje ngonxa yokushona kwamami nje uma wami ungishiye nomuzi nje sonke nje sobabili kahle kahle siphila kahle nje yonke into yangenzela igrosa yonke into nje i-right. Oh okay. So ngasho nje ukuthi ke na udlalile iqhaza lobomama. Udlalile shema. Hayi. Manje ke mamncane awumchazela ukuthi usibizeleni la ekhaya. Okay Nonjabulo mntanami. Into engikubizele yona kahle kahle la ilento yakho ukuthi ulanda isoka lakho wazi uhlala nale emzini kadadewethu. Yona into engangiphethe kahle. Sengikhuzile kaningi ngakhuluma nawe ngazama ukubonisa kodwa kunalokho awuzange ungilalele njengomzali. Ngibone ukuthi ngenze njani nesoka lami. Cha phela awukwazi ukuthatha isoka ngane yami uzohlala ngaphandle kwamalobolo ngaphandle kokwazisa abantu abadala uvela usuke uzokwenza into esingazange sayenza nathi kwasekuqaleni. Inkinga anami ayikho into engayenza mina naye ngaphandle kokuthi esezohlalela ekhaya. And futhi ke akanayo indawo yokuhlala engathi singawazi ukuthi uyiqubise kuyona. Manje ngibona kungcono ukuthi sizohlala nami la mina naye ngoba naye akanayo indawo yokuhlala. Uma ekutshela uthi lesikhathi engakakutholwe nibehlalaphi kwaphela ngeke kube behlala emgwaqweni. Behlala abangani bakhe phela mina ngikuthanda lokho ngifuna azohlala nami ngeke ngikwazi ukuthi ngikelele isoka lami ukuthi lihambe liyoncenga kwabanye abantu ngikhona mina. Ukube uma wakho sakhona ngabe yakwenzani lokho noma wenza ngoba kuyimina? Cha angenze ngoba kuwena but angina choice ngoba phela vele umuzi wami lo muzi lo wami ubhalwe ngami lo muzi lona so ngingenza noma yini engifunayo. Inkinga ngoba umuzi wakho mntanami ingakho wenza kanje. Hayi ngoba ngenza kanje ngoba nginakho ngakuhlonipha or something but ke nami ayikho into engayenza naye uyayidinga ishetho ukuthi sihlale ngoba naye njengomuntu engithandana naye ngibona ukuthi kungcono ukuthi ngihlale naye engabundi ngasebeni bazothina abantu bazombuka kanjani ukuthi umuntu wakho unomuzi but wena uhamba uhla
inkinga akasebenzi nje akafuna ukusebenza nawe awufuna ukwenza lutho Uyazama nje naye. Angiwubona imizamo ikuphi khona impuphu leyo nale impuphu yiphi le ayithengayo le ayizamayo. hayi ingakho ngibizela mntanami ngifuna bezosixazululela usho ukuthi yini ofuna yenzeke ngempilo yakho ngoba ngiyibona inqubekela phambili Ngisho nosawoti uyawuletha nje usawoti. wena ubona kukwanele lokho Akwanele but nayo ilokho akuzamayo akanawo amandla. Naye uyazama njengomuntu engithandana naye. hayi angizwa So Nonjabulo, wena wabona ukuthi ubayigama lomuntu wakho? Usiya. Yeah. Wabona ukuthi Usiya ezohlala la ekhaya. Yebo ngibona So nina senuyindoda nomfazi emzini kama wakho. yebo. Ngaliphi? Angithi usakhona nanguma wakho omunye la. Yebo ukusakhona yena uma but inkinga ngeke ngikwazi ukuthi indoda yami ngiyeke ihambe nje. Usekhiphile iqhuthe, khona iqhuthe selikhiphile. Akhiphanga iqhuthe kodwa phela eyami indoda. Indoda yami ngeke ngikwazi ukuthi indoda yami ngihambe ngiyibona ngaphandle ngihambe uyocela ngaphandle ikhona mina. Okay, how define indoda yami? Uchaza ukuthini mawuthi indoda yakho Indoda yami ngoba eyami mina inami kuyimanje inami eyami ingakho ngithi eyami indoda. Ihlala emzini wami ubhale ngegama lami. But umuzi awuproduce igrosa uma mncane wakho la uyasindelwa uthi kena usenemlomo u2 akufanele ayifeed. Wena kanankinga nokufida wena. But masumlandele omunye umlomo ngaphandle uzowufaka la kube inkinga kuyena. Hayi angazi ke ngoba mina indoda yami ngeke kwazi ukuthi ngingayikhiphela ngaphandle. Ngoba nakanali kuphi? Hayi angiboni ukuthi kubo bayakwazi ukumprovide ngoba Sisi wena umprovider kanjani ngoba usebenza la? Ngimprovide ngeshelter. I-shelter? Yebo. Adlephi? Uzodla nami, anganihlala nami, uzodla nami. Lokho kudla nje lokho engiphakela khona usisi wami, udla nami. Sidla ndawonye. Nidla ndawonye. Ukudla okuthenga uba? Kuthenga yena usisi wami. Usumbiza usisi wakho mamncane wakho? Yebo, mamncane wami. Sefana nokuthi usisi uyonke into kumina, umngani wami konke. Pho yindaba ungamcabangeli emayekutshela ukuthi uyasindelwa and uthi kena ngendlela osudelela ngayo wazwadelela ngisho nomalume bakho wathi kena umuzi wakho lo. Akekho ukuphikisile ukuthi umuzi owakho. Yebo. But uma wakho kufanele umhloniphe nomeselele. Kodwa indoda yami ngiyeke ihambe iye ngaphandle uyohanqaza ngaphandle. I'm sure siyakaqhumanga itsheni. Yabo vela akaqhumanga but ngeke ukuthi uma wakhe njalo enakekela yena ebe ngikhona mina. Nonjabulo kanti Usiya usanayo umama? Wena unamama ngithi? Yebo anginamama mina. Usiya unomama? Yebo. Usiya kahlala ngani uma wakhe? Angeke azakwazi ukuhlala Ngobani? wakho Usiya ngikhona mina. Uyayizi ngani yakhe ithini? Ngeke kwazi ngikhona umuzi wami. Shothi uthanda indoda kakhulu Umuzi wami lo. So uzowenza lento le engishoyo. Uma ukuthi kanjani naye akaboni indlela yakuba. Uba Umamncane wami. uncamela Phela ukuxoxa. usemdala phela umamncane. Umamncane usemdala. Fana ngoba naye inkade wayiphumela. Angithi uyazi ukuthi kena aze end up lana ingoba bese uzonakekela wena. Yebo ngiyakwazi lokho and ngiya-appreciate. So manje uzama ukumtshela useyisikhathi ukuthi ahambe. Mhlambe nami izinto mhlambe nami ngingavulekeka kwezinye izinto mhlambe ngatshela nani usiyahamba uyenza ama-piece job nami ngihambe ngiyozama nje. Amanzi nogesi kuyakhokhelwa. Sozama. No. Nendoda yami sizozama. Ngaphandle ukuthi kena nizame manje amazinyo lo ukhokhelwa uba amanzi ala ekhaya nogesi ala ekhaya. Umamncane wami. Umashela- Mesahlala nje endlini ebhalwe yimina usazokwenza lokho. Nonjabulo uma wakhe angajabula ngasezwe lento oyishoyo right now. Angazi. Mamncane wakhe. hayi angazi mina ngengane ukuthi ngathini ngoba ngiyazama ukuba umzali kuyena awukho engamenzeli khona ngimfisela Uyantshela yena umamncane ukuthi nawe uyayifaka yakhe indoda endlini. Ifakaphi? Endlini. Uyantshela. kodwa ngimdala mina silingani alikhiphi itilo ufika ngokuvakasha ngithi Yebo ufika ngokuvakasha kodwa ikephi ikwabala.
ikadadewethu isemzini kadadewethu. ubhalwe ngoba umuzi sokufana nokuthi owami awusayini wadadewabo Uyafana noyihlo lowo muntu umntanami uNjabulo. ngeke kwazi wena uyifake yakho mina eyami ngakwazi ukuyifaka Uyafika ezongibona aphinde ahamba akahlali la ekhaya. Awu, ngeke. Ngilwela ukuthi wena ufaka indoda emzini kadadewethu. Ilokho uthi abantu bathini endaweni nomakhelwane bangabuka nje umfazi wesiwula. mina bangabuka nje anginendaba umfazi onjani. umuntu ongangondli nje anginendaba naye Akusizi ngoba ngelinye ilanga uzobadinga bona laba bantu. Ngeke. Ngelinye ilanga indoda yakho uSiyandini lo uzokushaya mntanami. Akekho umakhelwane oyofika ofisa uthi akulekelele. bonke bayashawa kodwa kusalayo ngizohlala khona ngeke ngize ngimlahle usiya wami Laba behlala nabo ungekho mntanami bathi bamyekeleni uma ucabanga wena yini ngoba phela abamsheleyo. bona bahlulekile mina ngeke ngikwazi ukuhluleka Wena ngeke uzuhluleke. ngeke ngikwazi wemaka ngiyamthanda Siya. usiya Yazi phela ngathi usukhulumisa wamakasiya ngasuyamdlula nomakasiya. angimdluli umakasiya usiyana ingoba ngiyamazi ebuhleni nasebubuni ube nami usiya Awukhulume ngobubi. Ikuphi lo bibi ade nawe kubona. ngoba kade Ngiyafuna kuhamba uma ube khona usiya Bengekho mamncane. ube khona umamncane wami Wenzeni usiya le ngigaka. Iliphi leliqhaza libambile. ngikhala kuyena ube khona mewukuthi ngishoda ngasamthing naye uyazama naye lokho noma kungekho okukhulu kodwa naye uyazama amandla So manje nithembisane nini noSiya ukuthi ke nizoshada nithathe lo muzi? uma ukuthi unawo amandla uzongishada What if uSiya ethola umunye umuntu akushiye? hayi ngeke kwazi futhi ngimshisa nendlu Uyomshisa nendlu? yebo ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngadlule enzimini enje ngenxa yakhe yena akhetha ukungishiya ngishela omunye umuntu akwazi So manje asiphindele kutheni ke na wabona umamncane wakho efaka umuntu wesilisa. Yena umuntu wesilisa amamncane wakho ufika ngakula ekhaya hawu uyafila kabili ngenyanga ngenyanga. yes Usuke- sometimes kathathu phela sometimes mina ngibuye ngaphuma endlini ngihlale noSiya wami ekamereni lethu So mayifikile ulo umamncane ulo umuntu kamamncane wakho kabili okathathu ngenyanga. Angisho usuke ezomlunguza mase ayihambela. Akahlali la ekhaya. yebo Ofuthi ke na usuke naye ezobona umamncane wakho. yebo So manje wena uSiya umthatha uzomhlalisa la ekhaya ondliwa umamncane wakho. Aphinde futhi ke na agezwe umamncane wakho because phela kufana ukuthi unigezwe uyena. uSiyana angazi ukuthi ngachaza ngithini ngoSiya but uSiya mina noSiyana siyathandana Okay. ngicela kwazi lokho mamncane ukuthi ayikekho lapho engamshiya khona ongamlahla khona ngoba yonke into isibheke thina sobabili Ninoba mina naye uSiya nina Siya. yes Kanjani ekhona umamncane wakho? umamncane phela ukhona yena but akanganelisi ngaleyo ndlela leyo ukuthi ngaze ngishiye uSiya Sengijaha kuyomlanda lo Siya. Ngifuna ukumbona ngoba ngi-understand uSiya unoma wakhe. uSiya asho ukuthi unekubo. yebo Uma kaSiya uyazi ukuthi uSiya uhlala la ekhaya. yebo uyakwazi Wathini? phela akabanga kahle but ke uSiya uyangithanda uSiya naye umtshelile umakho ukuthi ngiyakwazi ukuthi abuyele ekhaya ngoba ngikhona mina Awungitsheleke uma wakho ngala uthi ke na uyayakhuthaza athi qhubeka ufunde. Why ungafuni ukuyofunda? hayi mina ngibona into ezongifundisa manje yabo nje ngikhubazekile ngisho nasengqondweni manje ngingaba yamana so ngeke ngisakwazi Okay, ufuna sikulungisela i-counseling khonzo kwazi ke uthole angiboni ukuthi nabo bazongisiza ukhubazeke ngaliphi engqondweni ngoba ukhuluma ngiyeza uthi yena you're very smart young woman. nje ukushona kwama kungikhethile kakhulu so angisazweli angisanendaba namuntu lana emhlabeni so nje angisakwazi nje nanokucope kahle Awusazi nanokucope. yes kahle Okay, into engizoyenza mina ngizoku-organizela i-counseling. yeah Umuntu ozokhuluma naye uphindele esikoleni. ngizoya but hayi angiboni ukuthi kuzosiza but ngizoya Ukuthola itoho hayi ngiyazama uyazama ukubheka amatoho. yebo ngiyazama Phew, okay, into engizoyenza manje ngizolanda uSiya wakho yebo lo othi ufanayo. Sikhulume naye simuzwe ke yena ukuthi kena
ngempela ufunani la ekhaya kaZungu. Ngabe uyahamba uyohlala lapha kubo kama wakhe. Angithi yena unomama, fanele ahambe uhlala noma wakhe. Nina noma mncane wakho niqhubeke nempilo. Noma mncane wami mshuthi ngeke sayifaka nayo yilo la endlini. Ini? Umuntu wakhe. Uyasho nje ukuthi uma mncane wakho lo kusho ukuthi imdala yena. Hayi ngeke akwazi. So manje uqhudelana naye. Yebo phela wami lo muzi le. Umuzo wami yena kumele ngoba uyaphuma, aphume naye nesoka lakhe. Wena ungene nesoka lakho. Mina ngingene lami isoka. Sibheka umuzi wama. Babukele emakhaya ngicela silande uSiya. Simuze ukuthi uthini ngalolu daba. Ake sesibuyile babukeli beBlack Life TV sesimlandile uSiya. uSiya kaNonjabulo. Usela sixoxeni naye. Sinjani Siya? Ngiyaphila sesami njalo. Ngiyaphila. Igama lami nguLusa wa Black Life TV. La ekhaya ngimenywe umamncane kaNonjabulo. Yeah. So uSiya la ekhaya uyini yena? Oh, uSiya mina ngimuntu umkhonyana la ekhaya kahle ngizwana nawo umuntu wami uNonjabulo. Umkhwenyana la ekhaya? Yebo. Okay, umkhwenyana Indoda yakhe nje ephelele. ephelele Yebo, emzini wethu. emzini wenu. Yebo sobabili. Okay, umkhwenyana ngazi ukuthi mina umuntu oselobolile baqikizo mamncane. Hayi lakho lokho okunye nje bengisakuhlelile bekusasekhona enhlelweni zami. Saseyinhlelweni zakho Yes. ukuthi uzomenzela. Yes. Okay, so sibizwa umamncane la. Unenkinga yokuthi wena usuke kini wazokipita la. Kudalwa yini lokho? Engakusho nami mesengilanda nje indaba yami ukuthi kahle yaqala kanjani na lo muntu wami. Nami sometimes ekukhuleni kwami ngeke ngaba nama issues abakhona phakathi kwalapha ekhaya neolet lami lengizalayo. Shuthi ngathi kwashona itime lami lahamba emhlabeni then ioleti lami laselakhetha ukuthi lingihlalise nelinye itime okuyinto bese ngasayithanda engayithandanga. So ngase ngadecide ukuthi ngivele ngishiye ekhaya. Yabo. So nje emveni walokho mekhambe insuku ayi kwaqhamuka nase isithandwa sami esengithandayo impela. Ngahlangana naso ke sajola kwamnandi qhuba nje impilo wa right. Njoba ngihlala lapha kwakhe. So manje ubani wasuggest ukuthi wena usuke lapha kimi uzohlala la? Kwaba isinqumo sami nje ngisithatha leso. Okay. So wakhuluma noNonjabulo wathi Nonjabulo ngoba na umuzi ulahlile ngifuna uzohlala la. Yeah, kwaba nje ukujola kwethu nje ukuhamba kwesikhathi naye wasewangibeka udabeni ukuthi naye angithi kwasithuke kwathathe kwahamba uma wakhe emhlabeni. So manje wasenaye ngibikela udaba ukuthi hayi ngoba ufila ngazi ukuthi uyedwa manje ekhaya yamdinga umuntu azohlala naye wesilisa. Ngoba u-anti wakhe umamncane wakhe engazi ukuthi babuye bebe nokungaboni kahle nosobeni. Mamncane yayizwe incazelo? Ngiyayizwa. Kodwa angaze ngabona kahle nendodakazi wami. Kube yisimilo nje simhlulile umntanami. Because uyamuzwa uthi ke na ngokushona kwama wakhe yena uthe udinga umuntu wesilisa azohlala naye. Nonjabulo ubuhlala umuntu wesilisa usahlala noma wakho kuphela? Cha, bengahlala nomuntu wesilisa but ke ngoba ke sekhona uSiya wami nje. So yena ukuthi aze azohlala nami. Siya yindaba wena ke ungenzanga okuhle kuqala ulobole wenze konke because yena ngiyezwa kuthiwa usebenzi mawudla la ekhaya ubani uthenga ukudla? Nami ukudla ngiyakuthenga ukudla ngiyaprovide nami la ekhaya. Nangi uthi uyaprovide. As long as nje njoba ngisuke ngahlahle nami ma-system baba ama-piece job. Mhlawumbe ushukhulumela ulofu wesinkwa lo 20 rand. Ayikho igrosa ka 20 rand. Kodwa lokho kukhona engikuthengayo ngikwenza ngiprovide impuphu ngiyithenga nje ngiyafika negrosa phela nama ithanga kasebenzi 1.2 1.1 kuyaphezulu awukwazi ukuthi ungathi umuntu kodwa sanciphisele esinkweni sometimes isinkwa bekungasithenga sithenga uSiya. Ngeke sidle zonke isinkwa zonke izinsuku. Ngisho ebalungweni adliwa zonke izinsuku isinkwa. Manje kodwa manje nathi phela already nami kwesinye isikhathi ngizothenga kanjani isinkwa manje sobuye ephunde sidle nawe umuntu wakho
okhange usivakashele la ekhaya. Usuke ngazeli uzohlala umuntu wami usuke ngazeli ukudla. Wena Kodwa manje ukhiphe uhleli full time. Inkinga ifridge lilodwa selisebenzisayo. Ngeke athengele wena athengele nomuntu wakho. Akwazi ukuthi ngathengela wena phinde athengele noSibaro. Ngahlahle nje uma sithi ahlahle mase sikhuluma iqiniso uzabe nje nawe nomuntu wakho ngazi ukuthi ungashiya ngendlela. Sivele sihlalele sobabili. Yes. Singabi na As stress. long as umuzi nje ubhalwe Bhalwe ngami nje. Kumele sihlale sobabili ngomthetho kahle Nawe kahle. And futhi uhambe usukhulile uthole usumdala umuzi nje. wakho. Sefana ngoba Ngoba wena nomuzi usukhulile. wakho uganile nje mina ngihlale noSiyaya. Wena noJabulu uyazi mntanami ukuthi konke bengikwenza bengivikela wena. Ngiyazi hlezi ngikubonga njalo lokho. Usiyaya Ngiyabonga. uyatshela ukuthi umithisa ingane yakashando, intombazane yakashando. Hayibo Siya. Hey. Siya. Uthini manje anti? Hayi ubebe bengisazokuchazela ngendaba leso story leso. Uchaze nini Siya? Ukuthi Uchaze nami nini? bebe angibanga honest nami sometimes kwamanye amalanga. Manje phona sonke nje lesisikhathi nje wena uthuli nendaba engaka? Kahle bebe nabo nami sengihlambuluze ngitshela iqiniso nami mama ngakudlisa. Siya. Ngoba nakho ngibona ekhaya. Uthi nomuzi Manje wena ufuna umuzi wena ufuna umuzi wala ekhaya. Into obuze ngayo wena ubuze ngomuzi hayi ukuthi uyangithanda Siya. Bengikuthanda bebe kodwa manje Oh usangithandi ubungithanda. Ukuba ubungithanda ngoba kade wangitshela lento ongitshela yona. hayi Manje kufanele ngizwe kanje manje Siya. cha bengasiyona indlela yokuthi ngivele kanjena le. Ubuzokhuluma nini? Ukuba akakhiphanga uma mncane. Cha phela bayithi besisazohlala phansi Nini Siya? Cha phela uma mncane sesidedelile lo muzi mase siyahlala phansi ngochazele zonke. Oh wena ubulinde ukuthi uma mncane ahambe mase wena uyayitanasela nje wena. Mamncane uyithatha phi indaba yakashando? Ngike ngahlangana sisi noma ngasiya sakhuluma ngambikela lo daba ukuthi indodana yakhe awungiphathi kahle ukuthi izohlala emzini kadadewethu. Ngamchazela ukuthi yini ekumele yenzeke kuze kuzoba ucaca ukuthi umkhwenyana manje ukuthi uyafunda. Kodwa kahle ukuthi basethi bungilandela ngemuva kahle bungisayisha. Bekumele ngoba bengivikela indodakazi yami. Ube sengichazela uma wakhe ukuthi usayi ngoba ethanda lengane yami udlala ngayo ufuna umuzi lo kadadewethu. Kahle kahle unentombazana emithisile akuyiyona ayithandayo. Uyasho kwabanye emaceleni ukuthi hayi ngoba emthando noJabulu uthanda indana. Sokhuluma ngayo. Siya. Hayi ukuthi nizokhuluma isikhathi lesi sokuthi ukhuluma iqiniso. Wena uyangijwayela. Ubani intombazane yakashando? Umuntu wami ngiqala ukuzwana naye 6 months back. 6 months esumithisile. Usohlala eminyaka ngani noSiya? Sengihlale unyaka manje noSiya mina. Wena ungitshela indaba engaka Siya. Kanti konke lokho bukwenza wena bukwenza businekisa amahleza vele. Ngizokuchazela Uhlangane kanjani nentombazane yakashando? So wena umithisa umuntu ekubeni uhlala la ekhaya. So ufika wenza okwenza ngaphandle uphinde ubuze la endlini. Hayi mama yazi dangazi ngizochaza kanjani. Ichaze, angithi uyenzile ichaze. Ubani intombazane yakashando? Hayi intombazane yakashando bewumunye umuntu nje obengenzela isikhaphithini sometimes mawukuthi ukudla ngazi ukuthi kuyaleka kancane la ekhaya. Manje sizwane nje from lapho. Nahlangana ngematohweni. Hayi sahlangana khona nje la eroundini. Umuntu wakhona la eroundini. So uyamazi noJabulu? Umuntu akamaziyo. Wow. Umuntu Bese akamaziyo. wazongibukisa nabantu. Baby nikazi bese. Azozongibukisa nabantu bathi nje umalume ade befikile la mina ngikhulumela wena. Uma mncane wami sengibuka ngikabi manje ngenxa yakho. Ayikho into bengakwenzela yona Siya. Wena ungcamela ukuthi uhambe umithisa umunye umuntu ngaphandle ngikhona mina. Kodwa nawe baby ngakutshela ngathi uma mncane uzabadwa ngitshela ukuthi akahambe la. Uzohamba azenzeke yonke lento. Le ntombazane yakashando yona ihlala noba iyodwa kubo noma kwenzakalani ngayo? Hayi bakhona umndeni ehlala nomndeni wayo. So iplan yakho ke Siya ngoba usumithisile bewuzothatha le ntombazane yakashando uzohlala nayo la ngoba uthi ubona umuzi. Bekunjalo phela sister besohlala nayo la. Ayephi noJabulu? Hayi besohlala sonke. hayibo Siya. Besohlala sonke mama.
emzini wami ngihlale mina naleyo ntombazane yakho. Abungeke ukubone lokho eBhishi. La besohlala. Abungeke, bengeke kwenzeke. Bengeke kwenzeke. Nangu siya wakho. Hayibo, Umithisiwe. ayazi into nje mina. Ayisiyawubolile yezwa. Ayubolile. Cha phela Ayubolile. lento emva kwayo. Ngeke. Ngikhulunywe manje. Cabanga umamncane. Izinto ayengitshela zona. Ngimtshela ukuthi unamanga. Unamanga namhlanje ay Kodwa mina uyazi uma mncane wakho ade ngangifuni sonke lesi. ade ngakufuni kodwa lento leyo ayishilo iqiniso. Kuphuma emlomeni wakho phela manje. Kodwa wena mamncane kade uthulele nendaba engaka. Ngike ngazama umbonisa uNonjabulo ngoba esho ethi bengamfuni uSiya. Hayi ngoba bengamfuni izenzo zakhe. Bengizama ukumbonisa uNonjabulo umntanami kube ngathi nginomona. Kube ngathi angifuni isoka lakhe. Ngaze ngakhetha ukuthula. So leyo kumitha yona ke bukungakazi umtshele ngoba uyisho namhlanje. Bengaze ngimtshele ingakho ngithe ngize la khona naye azofika athula isurprise. Sho. Ngoba kuyafana bengamtshela endlini egcene ekhaya bengizoba umuntu omubi ayiphike indoda yakhe athi ngeke ikwenze lokho nendoda iphike. Khonta yisho edlula la uSiya wathi ke na wadlisa uNonjabulo. Uyisho udlula. Sengibuyela kuyona ke manje. Ubuqonda ukuthini ukuthi wamdlisa? Ngamdlisa impela ngoba manje into ngangifuna kahle indlule yama wakhe. Siya. Awufuna indlu kama wakhe? Angifuni indlule. Ana uchaze ke the process yakho ke yokumdlisa. Wahamba ufuna umuthi kuphi kwenzalani? Like wezwa ngoba ukuthi futhi umuzi ungaphansi kwekhe. Yo, inzima le to my sister yazi. Ngikhuluma iqiniso. Hey, kunamanye ama-outcome la bekade sijwayele ukuthi sihlale nawo la manje naye leli out lena kuyinto elebe sayelekela yenza before life yalo. Yabo. Okay. Ukuthi manje nalo la ishaya legigi kanje ukuthi manje efuna ukudla umuzi wentombi yakhe. Okay. So manje naye wasangichazela ngomunye ugobela wakhe akamsebenzisayo lapho ukuthi hayi nganginika something ukuthi ngimshaya ukuze ngabona ukuthi yini kahle iplan yami ukuthi kanjani. So manje ke iplan yakho bekuthi masumdlisile athobele wakho umthetho. Yes. Ubuse uzotshela ukuthi atransfer umuzi kuwena. Yes. Yazi futhi ngingayikhola lonto. Uyazi akhathi ehleli naye la belokhetha uSiya wami. Ngeke ngikwazi ukushiya uSiya wami. Yonke into bekuwami. So manje it makes sense indlela ade ekhuluma ngayo la. Hayi yena ngiyamthanda uBheki. Uyangithanda kodwa umithisa omunye umuntu. Into yenzeka nje lento bebini ngisikhashana nje nami ngingalindele ukuthi into engenzeka. Manje uthi mina ngenze njani ngaleyo nto mina? Ngoba ngeke ngize ngiyeke mina. Sikhuluma bese uyikhuluma lento le kahle sesizoba. Nonjabulo ngeke uzomnyeke. Ngeke ngize ngimnyeke. Uzwile kahle khathethi ke na ukudlisile? Ngimzwe kahle ukuthi ungidlisile. Manje ngibe ngifuna ukubuza lokho ukuthi ungidlise ngobani? Ngobani? Waye ngidlisa. Umuzi bebini. Umuzi. Ufuna umuzi wala ekhaya? Yes, kahle ngifuna ukuthi ube. Masuhlala nobani? Nalo Kele lo. Bese ngoba nakho ungidlisa wena ufuna uhlala nogela. Sohlala sonke mama. Uhlale sonke nogela. Angeke kwenzeke lokho. Umsebenzi mengizothola umsebenzi sisebenze kahle. Oh shithi ngoba nje uxhaphaza umamncane wami ngoba uhleli. Uma mncane kufanele ethola indawo ihambe nomuntu. Ngeke asakwazi ukuhamba. Usehleli ke manje umamncane. Mina ke angikhomba mncane ngami ke mina mase kwenzakalani nami. Hayi sizoyibona ukuthi uzohlala laphi. Uthe ngenhlukane nje? Ngeke sehlukane but usezoyibona ukuthi uzohlala laphi manje. Awukwazi phela usho njalo usazi isimo sami bebini ukuthi sikanjani. Phindela kini. Phindela kini. Angeke ngikwazi ukuphindela ndlela yakho. Kukhona nje ulo yena wenzani yini akuzamayo. Ngoba mina sengitakulile sengikhathele. Akaprovide ngalutho la muntu. Njengoba ngitshela bewumuntu nje bengilethela iCaptain Mountain ngemsebenzi. Kumele azame phela manje angani usenengane nobabili. Mncane uzoyithini le ndaba leyo ukuthi uthwamfala something nangethi abahlukani of sengiqala ukukholwa ngeke umuntu afike akutshela ukuthi ukudlisile athi yena ngeke ngize ngihlukane nawe.
Shuthi into ezosiza ngoba ngivele ngiwumuntu osontayo, ngisonto eZayoni, bakhona abathandazi. Ngizozama ukuthi ngimtholele usizo, mhlampe iwasho bamphalazise. Mhlampe agqume ageze ngalezo washo. Mhlampe kuzozama ukuthi kuvuleke inkungu kuyena. Aqhubeke afunde, athole umuntu oright. Angisho ukuthi ngifuna aqome ngimthande uqoma kahle empilweni. Ngifuna aqhubeke nempilo, abe nekusasa eliqhakazile, ashade, athole umuntu oright, ahambe ngemoto yakhe ngelinye ilanga adlule nodadewabo ngoba befunda nje bashayelana amahothi. Ngoba njengamanje angiyiboni inqubekela phambili nje nalo mfana. Ayikho into azomsiza ngayo. So manje noNjabulo ngoba usuzwile-ke ngentombazane yakwaShandu. Umuntu wakho uhlala la ekhaya. Kuzokwenzakalani-ke manje sikhuluma manje? Uyaphuma Siya. Uyaphuma Siya ngeke ngikwazi ukuhlala nawe. Ngiphi uzayazi. Kini unalo anganikini. Uyazi nje lapha. Wayengabe intombazane yakwaShandu. Hambuye kumuntu wakho ke. Lo mmithisi anganona umithisi uthandana nami. Shithi vele wena ungenza isilimo. Hawu baby ngeke. So khuluma lento mama. Ngeke sisakwazi ukuyikhuluma Siya. Manje ngoba uthi nisazoqhubeka ne-relationship yenu-ke. Ngoba uthi nizoqhubeka yena ebehlala kubo. Yes. Uma uthi uyaqhubeka kuye intombazaneni la yaShandu. Hayi sesizobona-ke engalapho. Siya. Kusho ukuthi ukupakisha kwempahla zakho lokhu namhlanje. Ngeke. Siya uyangihambela Siya. Sazokhuluma lento noma kahle mama. Ngeke Siya. Soyikhuluma lento ngempela. Ngeke Siya ngikwazi ukuhlala nawe mina. Cha Siya uzohamba ukwazi. Udlalile ngengane dadewethu ubusile ngayo. Uthi abantu bazombuka kanjani usuhamba noma wengane yakho nengane yenu? Uyena uzoba umuntu onjani emphakathini? Kodwa wazobabukisa ngami antini lengakade ngakwenza yona nje. Ngoba phela kukhona engikwenzayo nje nami. Yingakho ngithanga ngilethela hayi inkundla zokuxhumana bengifuna iqiniso likubukize ukuthi umuntu ongcole kanjani. Ngavele uyohlala endlini nomuntu nje uyokipita. Akungiphoxile. Manje-ke noNjabulo ufisa ukuthini kuma wakho? Ngiyaxolisa mamncane bengayazi into engaka. Cela ukuthi ungixolele. Ngiyacela ukuthi ungixolele, ngiyazi ngikwenzile okubi kwena, sacela ungixolisele lapho. Bengayazi indaba engaka kuSiya. Mina bengitshela ukuthi nje uSiya umuntu oright nje. Ngoba sengizwa-ke manje kusungitshela. Nawe bekumele ungitshele eceleni manje suzoletha abantu-ke. Bengikholula mntanami, bosungehlule. Kodwa sungibukisa nayo nabantu manje. Ngithemba ukuthi ngoba uzele la wakhuluma wakwazi ukukhipha isifuba, savulelana ifuba. Khona la uzovuleka khona kuwena. Nami ngiyalamukela uxolo lakho. Ngoba uyasho Siya ukuthi ukudlisile kungazenzi. Kodwa nawe ukho la bengakulahla khona. Futhi ngeke ngize ngikulahle. Ngamthembisa udadewethu. Mhlaza nehamba emhlabeni ukuthi kuyoba nawe nanomnini, ngiyohlezi nginawe. So uyalamukela uxolo lakhe. Ngiyalamukela uxolo lakho mntanami ngoba ngiyamthanda futhi ngisazomthanda njengengane yami. Awukho Ngiyabonga kakhulu mamncane, ngiyabonga. Siya icala likulahlile. Okubalekile-ke manje ukuthi nawe uhambe kuma wakho uyoxolisa kuyena. Uzama ukulungisa ezakhe indlela. Ngithi uzoba ubaba manje? Yeah. Yabo? Yeah. So awubo ubaba oqotho enganeni. Okay? Ngiyakuzwa. Ikhona into ofisayo ukisho kuNonjabulo? Into engifisa ukisho mama kuwena ukuthi mama isho. Ngiyacela sithando sami ngisakuthanda mina mfethu. Ngicela ungangishiyi manje. Lento sisawukhuluma kahle siyilungise kahle lento mama. Ngiyacela. Uyazi nawe uyakuthanda mfethu. Awusungibona amehlo kudabuka nje noNjabulo. Cha, usuyamdabukela yini futhi? Cha, ngidabukeli. Angeke Angisazike. Yena ngiyamthanda kodwa into ayenzayo angiyithandanga. Indlela osumbuka ngayo ngathi usuthi izothi-ke naye ihlala. Lutho. Usho? Ngeke So ngeke ngise ngiphume esangweni manje ngithola ikholi kuthiwa hayi. Hayi phela niyazazi nani indaba zabantu ababili? Ayingena. Yebo. Okay, okubalekile uxolisile kumamncane wakho. Yebo. Iqiniso lisobala phambi kwakho, ichoice manje sekuyakho. Yebo. So kodwa ngiyacela ukuqhubeka umuse esontweni njengoba uthe uzomuse esontweni. Akwazi ukuthi yena athole into ezokuthi cleanse. Okay? Ngikufisela inhlanhla ke Siya ukuthi kena
uqhubeke-ke nosisi wakashandu ngikhulisa ingane ne Yebo. yabo usakushandu namanje Ngiyambona. ayikho indaba yakho Angeke. yo siyabonga kakhulu kwebabukeli be-Black Life TV niyibonela uSiyaba kithi ukuthi uhamba nentokazi yakashandu nojabula usele but-ke nasijabulela ukuthi uma mncane naye boba-2 bakwazile ukuthi bakhulume bathole uxolo and nononjabulo ukwazile ukuthi axolise. So Black Life TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. It's the Black Life TV.